sikhona lana ezamlota lapho khona okune tournament enhle kakhulu kwama Easterns sizokhuluma neorganizer uXolani esofuna nje ukuzwa ukuthi i-tournament ihamba kanjani ngoba sibonile bokunamaqembu ade adlala azange uphele umdlalo uye kwaba hi-1-1 kwamela ukuthi ubuye namhlanje uzodlala wona umdlalo esobuza yena uXolani okuyena organizer yayo. Confidence, not confidence. God confidence. His style design. Nekitu yabona bayasho buhle kibaruna njengoba namanje mina ngisho ngithi buhle kibaruna Xolani na tournament ilibele iyadlala engifuna ukuzwa kuwena kunjani so far. Okay, so far thank you very much Kamala Xolani, Vincent Wakwamashu, owner ye Confidence Clothing SA. We are hosting the tournament. This is our 5th one. Firstly, I want to thank the community as a Deep Blue for always supporting us, always being behind us. And kunezinto ezikhona nje esisasokola ngazo in terms of the ground lethu. We're not getting that help. We're doing it ourselves as a community. So if we can get that help from the municipality to assist us just in clean ground, the rest of the things is siyaziyenzela. So far, getting to the tournament, the home team, which were the leading champions, they are out. I can see the community, it's a bit down, but I would love them to support other teams. Abasasele, they took the tournament 2 consecutive years, which was a good thing. So far, the tournament ihamba kahle. The only thing being siyashaya kancane isikhathi, but we are rushing ukuthi final yethu by 3:30 or 4 o'clock besisiyaqala i-final yethu. Other than that, yeah, there's nothing much to say about the tournament. The main reason why we started the tournament is to take a boy child from the street and simbuyisele grounding. Ukwazi ukuthi we are fighting. Ngale tournament we are fighting against drugs, we are fighting against poverty, we are fighting against lack of talent esowethu whereby ama-scouts angeze azobona because ama-players amaningi the reason I started nale tournament is because ngilongihamba ama-tournaments amaningi, so ngiyabona ngithi man I can do this eKaslam. I called my committee which is uDitaba no Kila Umpho ukuthi bafethu sihlaleni phansi siyenzeni something for the community, and it has been successful, it's successful, and it's still going to be successful with the help of the community, our municipality, and the Confidence Simnandi Records now. Yeah. As you are saying like that, I see into ejwayelekile people who are clothing designers, they come together because of even Katie, they've made sure that this champion circuit is here to support this event. Now it shows a collaboration yayo, i-confidence nayo i-Katie yinhle kakhulu engithemba ukuthi ingaletha ama-results amahle. Manje ngifuna ukubuza nje the level of play yona, are you happy with the level of play khona lana? In terms of games, yes, games are very high tempoed. Guys are hungry, they want the tournament, they want to win the tournament. They are very hungry. Yes, I'm happy in tempo your game, and even the discipline. There's no fights good at tournament. Like other than my previous ones, that Lana Gulawa, there's no fights. The tournament, it's just running smooth. Yeah. Njengoba usho njalo, yes, you are one of the sponsors. At the same time, you are the organizer of the tournament. Don't you need more sponsors to come on board to assist you so that this tournament can even grow further than this? isiZulu sithi ayikhonkothe emile ikhonkothe ehambayo. So yabona, if you go and approach abantu, they have to see into soyakhile. You can't want people to give you imali foundation. So you have to go and say, you know what, this is what we have started, this is the foundation, just short ngemali 18 for people to be able to buy into it. I can't just go and say, we want to start this and bazokubuza, what is it that you have? So if you have content and say, okay, this is what I have on the table, this is what we are doing, and this is what we'll ask from you guys, this is how you can assist us. In Isiashu Zulu City, ikhonkote hambayo.
bayikhonkothi emile. Ne uyiqedile Xolani washaya iphelele ikonkotho ehambayo esisasekhona lana esizazobona more games ngoba nathi sifuna ukubona yona ifinal ukuthi iyiphi eyilethile iyiphi ezolanda ukujabula kuyashintshana siyabonga bhuti wami. Thank you very much. Thanks again to the community, whole community yase Zone 6. We hope nase Deep Kloof iyahamba le message ukuthi nge-Easter tournament sine ngama Easter sine tiye nyane silenza eZone 6 bakwazi ukuthi beze kube i-tournament enkulu eye Deep Kloof, not just Deep Kloof, Soweto as large. Definitely sizobe sikhona nathi si champion circuit sihamba nayo igate ngempela sesizohlala si supporta le tournament every year sizobe sikhona lana siyabonga. Cela ukubonga to Iketi as my brother Brent. Ubhuto oniketi is, I cannot say he's a friend, he's a brother, he's a mentor. Yabo? So many things I got from him, you know. So I go and I talk to him and he's a very calm guy. At times you think, oh, good, this one doesn't want to assist me. But where else he's assisting you, he's a good teacher. I'm happy. Thank you very much to Iketi, Semnandi Records, Department of Sports and Recreation, Godfidence Clothing, Deep Kloof community, all the teams that supported and everyone who's taking their time grounding just to watch soccer. Lastly, I like your motto, pray, confidence, sisonke. Clean. Nizule ngempela masikhuluma ne-organizer okuyinto enhle kakhulu ukuthi uyasho ukuthi ngempela i-tournament ihamba kahle esithemba ukuthi namanye ama-sponsors don't come in board ngoba sifuna le tournament iyakhona lana e-Deep Kloof Zone 6 ikhule ibe nkulu namanje abantu bayeza bazosupporta okuyinto enhle njengoba nathi sisho sithi siqhokiswe yona igate niyabona iyasho buhle Kibaruna, indeed, Butle Kibaruna, khona lana eZamlotha, Deep Kloof at Zone 6. See you when you see us on Champion Circuit. Sikhona egazi kuyona Godfidence at tournament. Njengoba uzwana manje you. Ibhola liyadlala kumnandi. Engiphethe isikhulu beline team angazi izolo bokunesikhuthana esimhlophe kuvela okumhlophe namhlanje ngifuna ukuthi nje asitshela ukuthi nje kunjani namhlanje lana emagroundini baba ngiyabona uyalithanda ibhola okuyinto enhle ungasitshela nje ukuthi kunjani namhlanje khona lana eZamlotha eDeep Kloof eZone 6. Hey ngicela uqala ngokubingelela kuqala. Hey kunzima kakhulu kodwa ke hayi ngiyathemba abafana bami baye emalini abaya khona. Sonke sizela imali la sizela ukuzojabulisa abafana lokho engikwazi ukuthi bazokwenza ngendlela efanele ya imoya iyaphakama mfethu iyaphakama yazi like uNkulunkulu usizoyisizayo bafethu sonke sikholelwe into ezingafani mina ngiyalithemba ubisi noma kuthiwa kunesilwane esingakanani siyaphuma isilwane esizophuza ubisi lengilithele ngaphandle badlala abafana babodwa Ubethele iphi iqembu iDK Vultures yebo ngoba izolo siye sayibona iya kuma penalty kodwa zange umdlalo uphele ngenxa ukuthi kuye kwaba mnyama nadlala namhlanje ungabatshela abantu emakhaya ukuthi umdlalo wenu kuyiVultures ngoba bendlala nayo Shesha Geza uye wahamba kanjani sigcine futhi siye emapenalty neShesha Geza mase siqala phansi imeshithu ngayidla iShesha Geza emapenalty so ngiyaqhubeka ngidlulela phambili tournament. Alright. All the best. Siyabonga baba. Siyabonga kakhulu mfuthu. Alright. Niyawuzwa ngempela niyabona ukuthi egazi into enhle kakhulu ngoba mina ngiyasho ke Butle Kibaruna honana monana mo Deep Kloof kibana bontate kuyona ntate uduthi amnathi hekuba tla ukuthi boyena or huzwanga nje kumonana ntate humnate re bapala polo batho ba tswile ka bongata ba batla bona hore ke efeng hello samang le tswekere eleng teng hobane hona le tswekere monana hona le mabese hona le dintho kaofela uthata so rona di defending champ Coventry se re tswile so se re shebeletse re favor e winner ka re aim kore o be le friendship ka di zone kaofela tse le outside so re build a community re godise dintwana so nte ka itshwa o le ko dintwana kore di ska give up a kopolo mo le rona never give up at lo dula re le teng for tsona
yeah, the aim is football to build a community. Le rona re be le bo mfokeng ba rona mo ba tswa mo kasi. Ka re gatetse ka gore di player di tswa ko Vaal ko kae ai re batla di player tsa bo rona mo di tswa le rona. Ke feng e bileng ya ntsha ya hao team? Re jwe ke Man City ya ko Vaal ka mo. Ke yone re ntshitse ka 1-0 so re all the best for bona, the best man won. Yeah. Nera lo. O leboa rona. Niyawuzwa ngempela iqembu laseVani selifikile eSoweto liyaqala liyakhonkera kodwa liyakuona ama-semifinal liqeda ukueliminate iqembu lalana eKasi eSoweto nengu nobaba weGate the designer, the best designer osenza ukuthi sibe bahle njengoba ubona buhle Kibaruna, indeed buhle Kibaruna esizomfuna nje ukuzwa kuyena ukuthi yini into yamenza ukuthi athande ukuba yi-designer and at the same time naku usemdlalweni webhola and is highly involved kuwona lo mdlalo okuyinto enhle kakhulu Mr. Tsiniso kiyathaba haholo uri ke bue le wena kajeko re le hona mona na Nzamlotha he batlang go tseba fela wena uri ke eng into e bileng ya wetsa uri o rate bolo because you are the best designer kwena wetsang o ramanete re sheba le re le batle as le hona jwale o tsho butle ke ba rona indeed butle ke ba rona It's our coach na grand coach ke motho ratang community ya ka ya zone 6 ke la bona like so le nna cause in ratile cause ntotse ke di etsang grand le nna ke di topile from community ya ka zone 6 aka gola ke le motho ring fela ke tlaba artist or ke bile inspiration cause ke bona di artists ba mo kasi di etsa riding e jwalo so le nna ka enka ka etsa ya ka etsa ka tsela ya ka ke lo bona so like development ya soccer ke passionate plan ka yona cause ke qadile from ke le ntwana diski fere aka idlala ka mohare fandiwa no so mara ne ke nganywa from ka montle ke lo bona so from at a young age ranile team ba bitsang ke riding Diepkloof Young Stars so the love of soccer vele from da ne re kenya ntwana tse pa ka o jotsa ntwana e tshwereng team engwe no ba reng ke Coventry no ne le prayer ya rona ya Young Stars at an early age so ke thaba blind go bona dintwana tse di developer di khula ka mentality e sharp ke la bona. I'm so sorry ka yona Coventry because of we had technical glitches. We couldn't get that match, but I hope it was a beautiful match because I've just interviewed another gentleman. He said it was a beautiful match. They've played a team from Vaal. They've lost in that team, but it was a beautiful match. But next time, even next year, Easter. Yeah, as far and riding so it's not all about soccer kilobana like riding e kopantsha community ka ntho tse pa because lona no re shebile ona le batho ba paisang bo makaolo ra kilobona di snacks ntho tse jwalo so it's all about community development ntho tse so di grand ka re di kopantsha thanks to confidence for tlisa riding so kilobona how to jwalo re sentse re tlo ya lo bona batho ba rekisang re batla utlwa bona hore ha manete dintho da etsala wa bona because ke yona ntho re batlang go e bona mo locationing mo re reng ke black empowerment or le bona batho ba gone o phela re a leboa Tsiriso is var coach ne ntho engwe ve re ka ratang go bona like so champion circuit le temo kasi ntho important a ke exposure talent ya mokasi so re batla bona dintwana one ya dintwana mo tournamenting e idlala re bona idlala kae ka bo ma PSL ke lo bona so development ke yona e re pushang haholo ke lo bona yeah thanks Tsiriso wala coach Nizula ngempela masikhuluma naye the best designer he's an artist ngaso isidwedwe iGate mina engishoyo ngithi buhle kibaruna njengoba nawe ungibona isigqokisile siyona champion circuit samba phansi sikhona lana eKasi ngoba sisaya kubona abantu abathengisayo sifuna ukuzwabona ukuthi ngempela kuyaphusheka ngoba sifuna ukuthi wonke umuntu abe mnandi eKasi ngoba simnandi sisakhona lana phansi sisabangena siseKasi kuyona confidence Easter tournament kuphushwa ipassion
niyabona black empowerment abantu baphumile ngobuningi nango umama ulungisa izinto ezimnandi ezofuna nje ukuzwa yena ukuthi kuyaphusheka kumnandi kuyona confidence Easter tournament ngoba ngiyabona nangu uphethe ikota emnandi manje uyabona mawuza enkundleni yebhola angeke uzulambe uzothola yonke into emnandi awuthi ngiye kuyena usisi ngiye uzwa yena ukuthi ngempela namhlanje kunjani sisi wami kudlalwa ibhola kumnandi nawo ubhushi passion engifuna nje ukuzwa nje nami kunjani nje khona lana kumnandi but ikinto singayisho i-entertainment nje esithoyile emagroundini ethu ne-opportunity nje yokuthi sizame ukuzi-advertise ukuthi siyakhona ukuthi izandla zisebenze kuthengwe ukudla senzele abantu ukudla wena ungasitshela ukuthi uprovider ini abantu mabazile lana emaground ngoba sifuna ukuthi abantu mabeza namafamily wabo bazi ukuthi bayotholani emagroundini okay mina ngiprovide ikota ye-means ene-cheese and then enye inamancina charge ngeprice ye-20 rand each sisi wami 20 rand asimali yitolo izinto zidure kangaka kodwa usathi 20 rand shuthi siyakhipha egazi siyabonga sisi wami akubonga mina niyawuzwa ngempela ikota ye-20 rand ungayithola kuphi uzoyithola khona la eZamlota eDeepkloof eZone 6 niyabona ukuthi ngempela ama-tournament afana nalana hayakwazi ukuthi asize izakhamuzi amafamily ukuthi ikoloma sivulwa yonke into ibe mnandi mina ngiyajabula makuba nama-tournament afana nalana njengoba sikhuluma nayo uXolani islogan sabo sasho sithi pray confidence I'm also confident khona lana eZamlota eDeepkloof eZone 6 before we can leave please don't forget to subscribe niyabona ekasi kubhizinisi ngempela niyabona khona yonke into kuyona confidence Easter tournament ayikho into ngathi uyayiswela mawune family yakho angeke uzuthi ufuna ukuya ngaphandle uzophelela khona lana ngaphakathi ngoba kunezinto ezimnandi niyabona ngempela nazi bayazenza anibukene kasi into ithole kasi bashaya isnacks ngempela bhuti wami ungasitshela nje kuphela ukuthi kunjani namhlanje uzwa ngivela kanje kumnandi malume wami ayizakhiphe esinawo uzibonela nje confidence ifike ngomumo nathi sikwazi ukuphandeza abantu basekasi sisiza sonke yabona inkeli lami nabashana abajabulile ngapha izinto zabo ziyathengeka feel otherwise kumnandi nje malume wami simnandi sonke thank you Soweto TV njengoba usho njalo champion circuit yabona nizongilusisa ngeSoweto TV bafethu champion circuit champion circuit yiyo amaphansi yiyo ekhipha ama-spiral i-right ama-spiral potato spiral malume potato spiral egasi akusadingeki ukuthi uthi isentini siletha egasi njengoba ubona ukuthi egasi ziyakhipha kumnandi kunjeya sisihamba phansi okuyinto enhle sisegasi ziyakhipha kuyona confidence Easter tournament esinosisi naye uyathengisa lana okuyinto enhle ukuthi ngempela egasi siye supportana makuba nama-tournament afana nalana sisi wami mina ngijabulile we are having fun kuyona confidence Easter tournament ungasitshela wena ukuthi kunjani ngoba ngizwile abantu uyathengisa ngazi isibindi or Birables roll or inyama yenhloko uyozositshela okay hi igama lami ngu-Amkelani namhlanje ngithengisa i-Vols roll ne-Russian roll yes i-confidence isincede kakhulu la ekasi because of hayi ukuthi sibhekelela ibhola kuphela but nathi siyabenefitha kuma-business amancane lawo esiwayenzile siyabonga nathi sijabulile kakhulu ikhona i-team oyisupportayo lana or wena nje hayi uphusha nje ipheshini hayi ibholo mina angilazi ngiphusha nje ibhizinisi nje wena usifanele nami angilazi ibhola angeke sonke senze into eyi-one yeah maka siyabukela kumnandi bayawa bayavuka bayaluza bayawina kumnandi khona niyawuza
bayawina bayaluza kumnandi kunjeya njengoba mina ngisho ngithi khona bayilethile khona bazoyilanda ukujabula kuyashintshana sikhona lana confidence Easter tournament. Please don't forget to like and subscribe. Sikhona lana eDimdlovu Zone 6 Zamlota ground lapho sikuwona ama-final wayo Godfidence Easter tournament lapho khona enibona lamaqembu egqoke lona ijezi elimnyama laziwa ngayo i-Vultures iqembu egqoke lona ijezi elipowder blue wabuza iqembu egqoke lona ijezi elipowder blue iyona AC Milan eyakhona ngapha Vlakfontein. Athi sibona manje thumela phambili umdlalo wayo okuyona manje AC Milan iyona bethe bona iyalisukumisa khona kwenzekele esithemba ukuthi ngempela okuyona free kick yayo i-Vultures siyasayibona i-Vultures idlala nayo Shasha Geza lapho khona umdlalo oye waya kuwona ama-penalty azange uphele umdlalo ngenxa ukuthi kuye ngoba sebusuku wabuya wadlala khona namhlanje njengoba sibona ithumela phambili athi sibona benzani ngamakhanda sebenza umdlalo wayo i-Vultures nice defense from yona AC Milan akakwanzanga ukulibona ibhola sebenza umdlalo wayo AC Milan khona uqala lo mdlalo okusase 0-0 is an Easter tournament eyenziwa yona Godfidence lapho khona ezofuna ukwazi ukuthi ngempela liphi iqembu elizophumelela namhlanje ngoba mina ngizasho ngithi khona balethile khona bazoyilanda asazi ibaphi njengamanje alifaka amakhanda phakathi ebhokisini ngekhanda okusaseyona i-Vultures yona iyahlasela wabuza nice defense from yona AC Milan ethumela phambili AC Milan yona eliphethe wangwazi ukudlula AC Milan ithanda ukuhlasela nice defense kuyona i-Vultures frekeke khona umdlalo kabi phambi kwakhe unozinto umdlali wayo AC Milan ukuyona i-free kick mina ngisasho ngithi amabhola afana nalana afuna yona into okuthiwa ama-set piece njengoba mina ngisho ngithi ama-set piece ama-coach kumele asebenze ngawo ama-set piece ukuze makutholakala amabhola afana nalana bakwazi ukuthi bangaliconverta into a goal. Manje awuthi sibone AC Milan izoyenzani ngalo la bhola ilifaka phakathi yenzani izobafuna ngamakhanda obazodlala lento okuthiwa shotgun. Awuthi sibone nangu uyangena ungena phakathi awuthi sibone uzoyenzani manje ngalo la bhola usababuka ubafuna ngamakhanda. Nice defense kuyona i-Vultures isasendaweni ebucayi kakhulu kuyona i-Vultures okuyona ihafu yabo thumela phambili elayinini espacini. Awuthi sibona uzokwazi ukulifica na umdlalo wakwazi ukulifica unejubani umdlali wayo i-Vultures ukhatha kahle iground. Awuthi sibona ukuthi uzowenzani umdlalo ulibuyisela emuva wenzani wakwazi ukujika. Awuthi sibona wenza umdlalo wayi-Vultures ilitsabhethwe i-Vultures babavalele ispace akukho lapha abakwazi ukuthi bangakwazi ukuthumela phambili i-Vultures. Okusaseyona i-Vultures yakwazi ukuyibreaka i-offside beautiful cross yaya phansi. Nice defense kuyona AC Milan uyashesha lo mdlalo. AC Milan esase kuyona ihafu yabo. AC Milan iyazama ukulithunga iyaphambili kwamanje. AC Milan alisibona ngengena phakathi ngalo la bhola alisibona step over okuyena umdlalo wa AC Milan wakwazi ukudlula mdlala kabi umdlalo wayo AC Milan ozoba yona free kick iyayo AC Milan. Dlala umdlali wayo i-Vultures jersey number 20 umdlali kabi nangu ukhuluma naye
unompembe ngale uyamkhuza uthi mfana awukwazi ukwenza into oyenzayo efana nalena ngoba labadlali sifuna ukubabona kusasa bagijimela wona amaqembu amakhulu manje akumelanga uqede icareer yakhe khona lana ezamlotha grounds uzolifaka phakathi awudisiboneni uzowafuna amakhanda uzoyenzani awudisiboneni okwamanje bafuna amakhanda awuzibona bazana amakhanda ngamakanda nice defense from kuyona iVultures okuzoba yona draw win yayo AC Milan. It was a brilliant move from Guyana. AC Milan. Cishe sabona ingonzi, cishe sabona igoli lingana ngaphakathi. Awudizibona manje ukuthi uzonsana ngayo le draw win umdlali wayo AC Milan ulifaka phakathi boxing ngamakhala. Sebenza umdlali wayo iVultures laphumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo iVultures. Ama-semi final mina ngisasho ngithi khona bayilethile khona bazoyilanda ukujabula kashintshana njengoba lithola kalula unozinti wayo AC Milan elisasekuyona yafika AC Milan ngekhanda ithumela phambili abafuna amakanda mude umdlalo wayo iVultures uJersey number 11 mangimbuka mude unethembo muhle lapha emuva okusaseyona manje iVultures esaphethe nebhola AC Milan iyalithunga iyazama ukulibeka espacini ibonda layo iVultures liqinile ngempela ngiyangalibona mabadlala nayo ishesha geza bawaza beautiful cross nice defense from kuyona AC Milan elisandlala lisangaphakathi libethe yona AC Milan esasekuyona ehalf yabo thumela phambili AC Milan uzokwazi ukuthi akwazi ukukhatha lona iground uzokwazi ukudlula walibuyisela emuva kuyena umdlalo wabuza wakwazi ukulibloka umdlali wayo iVultures. Mina ngisasho ngithi ibonda layo iVultures liqinile ngempela akukho lula thumela phambili akunamuntu lizambela lodwa vo okuzoba yona ibhola layo iVultures. Beautiful pass kuyona iVultures jersey number 6 thumela phambili phakathi eboxini bafuna amagana wasebenza umdlalo wayo AC Milan dlala umdlalo wayo AC Milan okuzoba yona free kick yayo AC Milan okusase 0-0 both sides okusase yona ifirst half uyashesha lo mdlalo ngoba yabona omabili lamaqembu anti siyayifuna asilethanga sizoyilanda ngoba mningi ushukela okhona lana kuona lamaqembu ewinayo winner takes all walifaka phakathi ngamakhanda oyona iVultures jersey number 11 muhle lo mdlali wayo iVultures ujersey number 11 mude unethambo okumele ukuthi ayisebenzise lo advantage ngawo ama aerial balls engithanda ukuthi bambekele kona emuva ngoba mude lo mdlali Vultures okuyona iVultures phumela ngaphandle free kick yayo AC Milan akukho lula for yona AC Milan ukukhakeza lona ibonda layo iVultures bayazana labadlali beVultures bayenza ngempela ukuthi bayenza lento lena man to man abanikeza abadlali ma AC Milan faka phakathi Bezu phakathi nice defense from kuyona iVultures a brilliant move from kuyona AC Milan unbelievable Vultures waphuma unozinti wathi ngikhona ngimobile angeke ngize ngihlale bayangithemba beautiful keeping from the keeper wayo AC Milan Vultures iyahlasela ulifaka phakathi eboxini wafuna ngamakhanda la yakalula kuyena unozinti wayo AC Milan uyadistributa manje unozinti wayo AC Milan ulibeka khona elayinini balisadlala khona emuva AC Milan thumela phambili
bafuna ngamagana ukuthi sibone ngempela ukuthi yenzani AC Milan okusaseyona Vultures ibonda lambo li solid. It's not easy to break their wall. AC Milan wabuza, nice keeping from the keeper wayo iVultures. Ngiyengambona nayizolo muhle lenozinti wayo iVultures muhle ngempela yinhle into esibonayo ngapha eZamlotha ziyayenzakala khona bayilethile khona bazeyilanda ukujabula kuyashintshana mina ngazi ukuthi ibaphi abalethile njengoba mina ningazi ngivela kuyona old school but khona it's a goal angazi kwamanje kuzoba yini njengamanje sobonana AC Milan awudizibona wenzana umdlalo wakhe alifaka phakathi. Nice defense okusaseyona AC Milan phakathi eboxini. Sebenza nozinti wayo Vultures. Wathi ngikhona lana angikho lana ngephutha bayangithemba abadlali. Unnecessary yellow card. Okibhola layo manje iVultures okusase 0-0 kusaseyona ifirst half esikuyona itournament enhle kakhulu eyaziwa ngayo Godfidence tournament khona ngapha eZamlotha eDiepkloof ezone 6 lapho esenzakala khona ngaso isikhathi sewash awudizibone wenza umdlalo wa iVultures mamvalele ithuba akakwazanga okusaseyona AC ilibeka espacini AC Milan okusaseyona AC Milan awudibona yenzani manje AC Milan yona bethi ball uzokwazi ukujika uzokwazi ukwenzani uqinile umdlalo wa jersey number 6 wayo iVultures muhle lo mdlali unamandla ngiyengambona nezolo mabadlala nayo Shesha Geza unamandla angeke uzundlule njengalula kuyena ujersey number 6 wayo iVultures unamandla lo mdlali awudibona wenzani njengoba kudrawing yayo iVultures ngamaganda AC Milan iVultures yona wamanje AC Milan okuyona manje AC Milan yona bethi ibhola mangithi ngithanda ukubuka angimboni uGeneral namhlanje ngiyambuka ngiyambheka angimboni ujersey number 10 wayo iVultures muhle lo yamfana ngiyengambona izolo ngempela he is a playmaker uGeneral wayo iVultures kade agqoke lona ijersey number 10 angimboni namhlanje siyazi ukuthi miningi lemidlalo abadlali phumuza ukuze maybe mabafinyelela kuyona ifinal babe bazi ukuthi banabadlali inyawo zabo esingakwazi ukuthi sibathathe zibaphumelelise yona ifinal njengamanje kuyona ibhola layo iVultures okusase 0-0 okwamanje okusase yona ifirst half yawo lo mdlalo omuhle kangaka khona ngapha eZamlotha thumela phambili AC Milan esasekuyona ihalf yabo endaweni eyingozi kakhulu thumela phambili laphumela ngaphandle kuzoba na drawing yayo iVultures sibonile ngempela mayidlala nayo ishesha geza iVultures iyashisa ngempela AC Milan idlale nayo Calvary yakwazi ukushaya yona iCalvary njengoba namanje ukuyona i-semi-final AC Milan Calvary yakhona ngapha eDiepkloof they were favorites bakhipha ama-favorites wakhona lana eDiepkloof i-AC Milan njengoba manje bakhona lana kuwona ama-semi-final babhekane nayo iVultures AC Milan iyadlasela nice defense from kuyona iVultures okusaseyona iVultures beautiful skill what a skill from jersey number 11 ngiye ngasho ngathi muhle lo mdlali wayo iVultures uyasithemba thumela phambili offside kadazimela yedwa ujersey number 9 ujersey number 8 angamboni kahle ukuthi ugqoke liphi ijersey ngizathanda ukulibuka ngoba naye ngiyangambona lo mdlali lona izolo kadandana kahle mabadlala nayo ishesha geza awudizibone ukuthi namhlanje kuzoyenzakalani khona ngapha eZamlotha grounds ngamakhanda ukuyona manje AC Milan phakathi endaweni eyingozi laphumela ngaphandle kuzoba yona goal kick yayo Vultures shintsha kahle umdlalo nice depression from the keeper ukuyona iVultures
Vultures, beautiful pass. Nice interception from Giona. AC Milan. Okusase yona naman. Urefri uyadlala nabadlali. Angazi yana uplayer number bani. How does banana manje AC Milan? Vultures. Jersey number 11, what a skill. He has a skill at jersey number 11. He's playing and entertaining a football, a match. Jersey number 11. AC Milan. Beautiful. Build up from AC Milan. Wakwazi ukuchinga. Ibeka espacing wamnika kahle okusaseyona nice defense from kuyona Vultures ithumela phambili into kade bayenza izolo mabaphethe ibhola iVultures bengamoshi isikhathi belithumela phambili ngoba siyazi kuningi ongayenzakala phambili into beyenziwa yona iVultures awudizibona namanje AC Milan yona elibethe yalibeka kahle endodeni jersey number 11 wayo AC Milan, jersey number 6 wayo iVultures angeke usundlule lana, stop nonsense kushiwo njalo namanje jersey number 9 wayo ngimbonile nakuzolo makadlala na Shesha Geza unejubane unepower ujersey number 9 wayo iShesha Geza muhle lo yamdlali wayo iVultures Nikeza nje indoda angazi wenzeni lapho umdlali wayo iVultures wanikeza nje indoda yayo AC Milan ingozi into ayenzayo kuyona ihalf yabo kunalento engithanda ukuyisho i-counter attack into abangakubamba ngayo manje kumele ube careful khona lana beautiful pass nice defense from yona Vultures kuzoba yona throw-in yayo AC Milan yase flag plus AC Milan awudizibona namanje uzokwazi ukujika wakwazi ukungena waligada kahle inkundla kwathi waliphumela ngaphandle kuzoba yona goal kick yayo Vultures okusase nil-nil both sides njengoba mina ngisho ngithi khona bayilethile khona bazeyilanda ukujabula kuyashintshana khona ngapha eZamlota eDeepkloof zone 6 lapho esenzakala khona ngayo Confidence Easter Tournament thumela phambili bafuna amakhanda usebenza umdlali wayo AC Milan waphuma unozinti muhle lo nozinti umobile akami endaweni enye uyaphuma okuyona handball okuzoba yona ibhola layo AC Milan phambi kwakhe ureferee uyibonile usizo lokuqala luyangena angijabuli mangibona abadlali bezwa ubuhlungu kangaka asiyona into enhle ngempela lena ukubona abadlali bezwa ubuhlungu ngoba nabadlali kusasa singababona bagijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL nakuyona iNational Team manje abadlali akumelanga bazisane bona ubuhlungu kodwa ngiyathemba ukuthi azange kube yinhloso ukuthi balimazane ngoba ngathi banqumbuzana ngawo amakhanda mabafuna lona ibhola siyambona ujersey number 9 wayo iVultures ululamile umile ngenyawo nomdlali wayo AC Milan ukwazile ukululama ume ngenyawo okuyinto enhle nayo siyababona manje bayabuyela enkundleni esobona wona umdlalo omuhle namhlanje khona lana eZamlota lapho esenzakala khona ngayo Confidence Easter Tournament kuyashisa njengoba nami ngihleli lana ngimuhle nginjeya ngenzwe iyona igate ngoba nayo igate idlala into wabuza isekole what a cracker it's a shot beautiful goal what a goal for me for now is the goal of the tournament a brilliant goal what a cracker ziyakhipha egasi ziyakhipha egasi angathi mayelithisalawa ibhola but asilona igoli awudisibona uthini ureferee awudisibona ukuthi ureferee uthini awudisibona ureferee uthini awudisizwa ureferee uthini khona balethile khona bazolanda
It was a goal. It was a goal. Sibonile umdlalo omuhle kangaka. Sibonile ngempela umdlalo omuhle. Sibonile umdlalo omuhle kangaka. Sibonile igoli elingenayo. Yini into ocanda ungenziwa yona? AC Milan. What a shot. What a cracker. I would say it's a goal of the tournament. Engadu kulibona manje elishawe yona AC Milan. Khona mayinethile, khona mazoyilanda, ukujabula kuyashintshana, khona ngapha eZamlotha ground, izakhamuzi ziphumile ngobuningi, sifuna ukubona ukuthi iliphi iqembu eliya kuwona amafinali namhlanje, njengoba nibabona izakhamuzi nazi ziphumile, sifuna ukubona ukuthi iliphi iqembu eliphumelelayo namhlanje ngempela. Huyilona igoli 1 AC Milan 1 Vultures. Uyashesha lo mdlalo. Siyasabona nayizolo lapho khona iVultures medlala nayo. Wabusa. Nice keeping from kuyona keeper wayo AC Milan. Siyasabona iVultures iyakwazi ukukora kala kuwona umdlalo wayo neshesha geza. Yakwazi ukubuya ishesha geza nayo iVultures ingakwenza lokho uma izimisela ingakwazi ukubuya. Awudisibona namanje yenzana AC Milan iyona ephethe ibhola iyona ehlaselayo akunamuntu bayambuka nje kuphela umdlali wayo iAC Milan uyazambela nje ngebhola bayambuka. Ayikho into abayenzayo angazi iVultures iyenzani namhlanje. Bayenza lento okuthiwa ball watching iVultures iyazambela indoda iyazingenela iyodwa okuzoba yona khona kiki yayo AC Milan 1 AC Milan nele eVultures. Okusaseyona ifirst half yawo lo mdlalo omuhle kangaka osesingeni eliphezulu kakhulu. Ngiyathemba noma sizobe sibukele umdlalo wayo iBafana Bafana nayo iMexico sobe sibukele umdlalo ofana nawo lona. Beautiful cross awudisibone ngamakhanda lazambela lodwa ibhola uzoba yona goal kick. Siyazi iBafana Bafana bayidrowe nayo iMexico yobe idlala nayo opening match ngazo 11 zika June sobe sibhekane nayo iMexico lapho khona ngisho ngithi iBafana Bafana kumele iphumelele kulowo mdlalo ngoba ngempela kudala singayi kuyona iWorld Cup. Manje siyathemba kulongu sizake sibone iBafana Bafana ikwazi ukuqualifya ikwazi ukuya kuyona the last 16 njengoba sibona yona lamaqembu lana akuwona ama semifinal nayi iBafana Bafana siyathemba ukuthi izoba kuyona ama semifinal njengamanje sibona yona AC Milan yona ephethe ibhola AC Milan esasekuyona ihafu yabo endaweni eyingozi yona Vultures akunamuntu angamnikeza ibhola. Angayiboni kahle iVultures namhlanje angayiboni kahle namhlanje ayikayivuli inkundla izolo. They were using both sides but today I don't see all those things. It just play only one side, but yesterday they were utilizing both sides. It's how they've scored their goal, Vultures. If they want to score, if they want to equalize, they should utilize both sides. Vultures, they shouldn't use only one side. If they are going to use only one side, it's going to be difficult for them to equalize. As now, AC Milan, they are leading with their goal. We are in the semi-final of this beautiful match. The name of the tournament, Confidence Tournament. They say retake. It's going to be a retake.
Kuyashisa lana. Kuyashisa lana. Kuyashisa lana. Hey Zamlota. How does one do zonzani vultures? Uzoya kufa khona ngoba mina ngisasho amaqeqeshi kumele bafundise abadlali ama set piece during training ngoba ayatholakala ama free balls afana nalana yilapho khona angaconvertwa into goals manje hadizimo jazina amane sebenza ngakani umdlalo wayo AC Milan lokasayona vultures ngamaganda AC Milan thumela phambili AC Milan wazi wolfika umdlalo wayo vultures uyona vultures aphethe phumela ngaphandle ibhola uzoba na drawing yayo AC Milan ehamba ngegoli elilodwa eqandeni iqembu lakhona ngapha eFlag Plus iAC Milan wabuza eceleni kwepali abamoshi isikhathi labadlali mabathola ibhola mabathola nje ithuba nje elincane AC Milan iyabuza angayiboni kahle kwamanje iVultures AC Milan or makhathela abadlali bayo iVultures angazi ngempela ukuthi kwenzekalani ngeVultures okwamanje izolo bengibabona basebenzisa both sides kade basebenzisa omabili ama-site iVultures namhlanje ngibabona badlala phakathi esiswini angibaboni baya elayinini into engiyengayibona kade bayenza izolo ngokuba very difficult for yona ishesha geza ukuthi bamake kanjani ngoba basathi liza ngapha selishintshile beautiful cross kuyona AC Milan wabuza over the bar Jersey number 6 ngaso sonke isikhathi mangaphethe ibhola akamoshi isikhathi uyabuza yona into abamfakele yona angamboni mangaphethe ibhola aliphusha mangaliphethe uyabuza noma kuphi uyashuta okuyona goal kick yayo Vultures izokadlela yona umdlalo wayo iVultures thumela phambili bafuna ngamakhanda Oyona manje Vultures iyahlasela manje Vultures thumela phambili into kade bayenza izolo iVultures lena amaganda AC Milan Vultures iyona phethe ball thumela phambili Vultures beautiful pass Vultures okusaseyona iyangena iyahlasela step over iVultures bamvalela indlela akakwazanga ungidlula kulona ibonda layo AC Milan Yona phethe ibhola kwamanje AC Milan and it's jersey number 11 wayo uyalikhatha inkundla wangana ngaphakathi beautiful cross ashaya umdlali wayo AC Milan uzoba yona drawing yayo iVultures singqala ukubona umnyakazo kuyona iVultures iyanqala iyavuka manje emaqandeni iVultures sokhona umnyakazo wenzayo ngamakhanda awuzibona sebenza umdlalo wayo AC Milan okuzoba yona free kick yayo AC Milan yona AC Milan awuzibona manje yaphambili manje AC Milan yona phethe ibhola beautiful cross nekhanda okuzoba yona ibhola layo Vultures one AC Milan nele Vultures khona mayilethile khona bazoyilanda ukujabula kuyashintshana khona ngapha eZamlota eDeep Kloof Zone 6 ngamakhanda AC Milan half time bayobuza amanzi manje abafana basakhuluma nawo amacoach umdlalo omuhle ngempela lona osezingeni eliphezulu
angambone ugeneral izolo sikwazile ukumbona ugeneral naba nabo baba bakhona awutisizwe ubaba yena ukuthi namhlanje uzizwa kanjani ngoba ngempela sibona ibhola elihle kakhulu namhlanje ntate kibushebeletsi ibhola entahulu umono odlala ngiyona Vultures liyona AC Milan yawona kamona na Flakfontein jwale kubatanga ukuthi bona wena mthamiko ona as an organizer ubona le jwang ubona le batho ba behave katsela e tshwanetseng papadi tsa mahand ai o ya kana everything is right and ke thabela le support ya community as a Soweto as a whole because ntwene se ya tipofela ne le Soweto ka fela le di team the way di bontshang ka teng di bontsha hore di tlile vele di tlo hlala polo e loreng e ba tlo thabisa batho ya buthi ya le bona Ngezwe ngempela masikhuluma nayo iorganizer iyasho ukuthi ngempela abantu bayabehave itournament ihamba kahle okuyindwele ngoba masize enkundleni sifuna ukuthi abantu babehave ama coach ama preza kuba abadlali abangena nje enkundleni ukuze sibone ibhola elihle kakhulu ngoba siyazi siqualifyile for yona iWorld Cup masibonisa abantu international ngoba asibonisi nje kuphela lemidlalo only eSouth Africa international you'll be watching these football matches manje kumele ukuthi ngempela si behave engizonikhumbuza ibafana bafana their first match bazobe badlala nayo iMexico nge11 zika June esithemba ukuthi ibafana bafana izosenza proud okwamanje siyahamba siyonikhiphela manje owinile ngoba sishilo sathi kune competition namhlanje esizohamba siyokhipha ama energy drink esifuna ukunibonisa ukuthi ngempela si champion circuit negate nayo confidence sifuna ukuthi abantu balana eDeep Roof babe mnandi asambeni sobona yona ukuthi ihamba kanjani idraw na iwina yayo champion circuit kulula nje kuphela ukuthi uziwinele engifuna nje usizwe kanjani ukuthi naku manje uyothola energy ube mnandi ufane nabo abadlali njengoba abadlali ngiyaphila ngizizwa ngiright ngijabulile ngisipelela nabafana bami ngibe right alright siyabonga ngiyabonga kakhulu nizwile ngempela uziwinele esasekuyona ihalf time yawo umdlalo odlalayo omuhle kakhulu esabuyela khona namanje emdlalweni sisaya khona emdlalweni okwamanje kanti ke laphana sesekuyona isecond half yawo lomdlalo lapha khona AC Milan esiyasabona yakwazi ukufaka inqaku kuyona ifirst half lapha khona ifirst half samila saphuza amanzi lapha khona AC Milan ihamba ngegoli elilodwa eqandeni njengamanje bayasilungisa for yona second half nangu general uyangena lo mfana he's a playmaker muhle ngiyengambona adlala nayo sheshageza uyasithemba uyayazi into ayenzayo makaphethe ibhola lomdlali awudisibone manje ukuthi AC Milan izoyenza njani ngalo la bhola njengamanje siyakuyona isecond half yawo lomdlalo lapho khona AC Milan ihamba ngegoli elilodwa eqandeni ilandele emuva iVultures etournamentini ende kangaka esponsorwe yona Confidence owenza umsebenzi omuhle engithanda nemoto yakhe ithi pray Confidence engibonga nayo igate ukusenza nathi sibe bahle ekhona nayo lana edlala indima enkulu kuyona Confidence okuyinto enhle yenziwa yiwona ama designer akhona lana eDeep Roof ngoba ngaphandle kwama designer angeke sibe bahle ngoba basenza sibe bahle njengoba nani ningibona ngigqoke lona ijersey awusibona njengoba namanje uyaqala manje umdlalo wabuza Shaloni Bondalayo iVultures AC Milan thumela phambili shintsha kahle umdlalo phetho yena ugeneral ulibethe ibhola bamnikeze emuva abayifundanga lencwadi AC Milan khona umnyakazo wenzakalayo manje AC Milan beautiful cross nice keeping muhle lo nozinti thumela phambili
General uyasithemba unikeza ujersey number 11 muhle no jersey number 11 thumela phambili nikezana ujersey number 9 unesfinini unamandla ujersey number 9 jersey number 9 beautiful pass waniwabuza ugeneral phezulu kwamabhali uyashesha umdlalo manje uyashesha umdlalo ngempela goal kick yayo AC Milan useqala umdlalo iyaqala isecond half ngempela khona sibona umnyakazo wenzakalayo owenziwa yona iVultures Odisibona namanje uzowenzani AC Milan thumela phambili AC Milan amakhanda sebenza umdlalo wayo iVultures AC Milan jersey number 6 wayo AC Milan mele bambeke ujersey number 6 unamandla makaphethe ibhola akabuzi uyalifaka okusaseyona ibhola la okuzobana drawing yayo AC Milan drawing yayo AC Milan awudizibona khona umdlalo ozwe ubuhlungu wayo AC Milan nangu uyaginqika phansi angazi kwenzakaleni kuyena lo mdlali wayo AC Milan nangu uyaginqika phansi uyathetha angazi ulwelani angazi kuya kwenzakalani ayikho iVAR lapha khona esingathi khona kuzobuya kubhekwe ukuthi kwenze njani muhle lo mdlalo kuyashesha muhle lo mdlalo yindlu into esibonayo ngapha eZamlotha eDeepkloof zone 6 izakhamuzi siphume ngobuningi sifuna ukubona ukuthi iliphi iqembu eliyo iphakamise indebe enhle kangaka yakhona ngapha eZamlotha phakathi eboxini ubafuna ngamakhanda sebenza umdlalo wayo iVultures General uyena ophethe ibhola uGeneral beautiful distribution from kuyena uGeneral ulibeke espacini awudizibona wenzani umdlalo wayo iVultures jersey number 11 uyangena bathi shaya imoto jersey number 11 beautiful cross wasebenza ngekhanda umdlalo wayo AC Milan elisaphethwe yona iVultures faka phakathi iVultures sebenza ngekhanda umdlalo wa AC Milan okuyona AC Milan ephethe ibhola isase kuyona ihalf yabo ilithumela phambili qinile ibonda layo iVultures ngiye ngalibona mabadlala nayo shesha geza akukho lula ukuliphula ibonda layo jersey number 6 muhle lo mdlali muhle ngempela ngokuya kwami ujersey number 6 if bokuthiwa kuyakhonakala bengamthatha ngimise eqembini elikhulu kuyona iPSL ngoba ngempela unamandla ujersey number 6 wayo iVultures esibona manje AC Milan iyona phethe ibhola jersey number 6 uyena ophethe ibhola unikezana uGeneral phasakathi walibeka nikezana number 11 wayo iVultures okusaseyona sebenza ngegana umdlalo wayo AC Milan uzobena drawing yayo iVultures ithanda ukuba ingozi iyahlasela okwamanje iVultures AC Milan iyona phethe ibhola thumela phambili AC Milan iyaya manje sebenza ngegana umdlalo wayo iVultures AC Milan awuzibona uzokwazi ukujika AC Milan jersey AC Milan iyona phethe obosa jersey number 6 ngiye ngasho ngathi uyingozi ujersey number 6 makaphethe ibhola akabuzi ayikho into ayenzayo uyashuta nje kuphela into bamfakele yona into ayenzayo ujersey number 6 wayo AC Milan uyingozi kumele ukuthi bambeke ngempela njengamanje okuyona corner kick it was a brilliant save from kuyena unozinti wayo iVultures muhle lo nozinti wayo iVultures awudizibona corner kick izowenzani ngayo AC Milan khona mayilethile khona bazoyilanda ukujabula kuyashintshana khona ngapha eZamlotha
jersey number 6 eceleni kwebhali ababuzi isikhathi labadlali abachitha isikhathi labadlali mababethe ibhola abamosha isikhathi thumela phambili hadisibona manje okuyona Vultures njengoba mdlala handball okuyona handball uzoba na free kick yayo iVultures free kick yayo AC Milan handball awudisibona namanje izenzani AC Milan ngayo la bola ehamba ngegoli elilodwa eqandene sikuwona ama-semifinal wayo Confidence is the tournament winner takes all faka phakathi ngamakanda laya nje kalula kuyena unozinti wayo iVultures thumela phambili nice distribution aphumela ngaphandle kuzoba na drawing yayo AC Milan Vultures yona phethe ibhola kwamanje Vultures nikezani uGeneral wajika kalula indoda beautiful pass phakathi eboxini unikezana jersey number 7 awudisibona wenzani beautiful pass okuyona unamandla lomdlali wayo Vultures AC Milan libeka khona espacini awudisibona ukuthi wenzani okuyona manje AC Milan yona phethe ibhola AC Milan okama awudisibona uzenzani okuzoba yona free kick okuzoba yona i-free kick yayo AC Milan phambi kwakhe unozinti phambi kwakhe ureferee kumele abheke unozinti lamadlali banamandla banalento okuthiwa ipower yilento ama-coach ayifundisa bona abadlali bathi power behind the ball yinto yenziwa yona AC Milan awudisibona uzwenzani ujezi number 5 wayo AC Milan phumela ngaphandle ibhola akuzoba yona goal kick yayo iVultures thumela phambili jersey number 11 wayo iVultures nikezani uGeneral bathi shaya imoto General sambili isikhathi into engiyibona eshiwa ama-coach beautiful distribution nice cross AC Milan Vultures yona phethe ibhola ibeke espacini okusaseyona iVultures jersey number 9 unejuba bamdlala kabi akamoshi isikhathi bathi malibuyele lapho ingozi eyenzakala khona bathi malibuyele khona it's a retake okuzoba lona ibhola layo iVultures lizokhahlela uyena jersey number 11 muhle lo mdlali unamandla ujersey number 11 unethambo yisi isikhathi sama-set piece awudisibona ukuthi uzoyenzani uyafaka khona ubafuna ngamakhanda thina asazi awudisibona ukuthi uzoyenzani umdlali wayo iVultures awudisibona ngempela ngoba ziyayenzakala khona ngapha ezamlotha kuyona Confidence Easter Tournament phakathi ngamakhanda sebenza umdlali wayo AC Milan ngekhanda Vultures nikezana jersey number 11 jersey number 6 unamandla lo mdlali wa jersey number 6 liqinile ibonda layo iVultures bamdlale kabi umdlali wayo iVultures uyoba yona free kick yayo iVultures okwamanje angithandi ukubona abadlali bezwa ubuhlungu sifuna ukubabona labadlali bagijimela amaqembu amakhulu siyathemba ukuthi uzolulama uzobuyela enkundleni ngoba ngempela muhle naye lo mdlali ujersey number 6 unayo ipower makaphethe ibhola uyabuza
akamoji isikhathi esikhathini esiningi makaphethe lona ibhola awuthi sibona manje ukuthi Vultures izoyenzani ngalo le bhola ulifaka phakathi ubafuna ngamakhanda wenzani angazi awuthi sibone ngoba muhle lo mdlali ujersey number 11 wayo iVultures awuthi sibone manje uzoyenzani ngalo le bhola uyabuza ulifaka phakathi thina sazi awuthi sibone yena wenzani ubafuna ngamakhanda awuzibona abantwana ngamakhanda sebenza abantwana bayo ezimilani ibona labo liqinile emuva ezimilani jersey number 11 muhle lo mdlali wayo iVultures uyayithemba nangu general wanikeza kahle umdlalo wangakuba Vultures shintsha kahle umdlalo into engiyangayibona izolo mabadlala nayo shesha geza kade mawushintsha umdlalo bokungekho lula ukupredicta ukuthi baya ngakuphi balibeke espacini AC Milan awuthi sibone ukuthi uzoyenzani uzokwazi ukulifika umdlalo wayo AC Milan awuthi sibone abamnikezi iroom lokuthi akwazi ukujika umdlali wayo iAC Milan ilisaphethe yona AC Milan ilibeka espacini lashalona ibona layo iVultures shaya lona ibona layo iVultures okuzoma yona free kick yayo AC Milan ingozi AC Milan mele bayiqaphele bane power bayenza lento okuthiwa power behind the ball iAC Milan manje kumele ukuthi bayibheke iAC Milan awuthi sibone ukuthi izenzani uyabuza wenzani angazi uyashaya wenzani angazi awuthi sibone bana mandla labadlali mayo AC Milan mele ukhipha wayo iVultures hamba qaphele bayathanda ukubuza awuthi sibone uzoyenzani uyabuza wenzani phezulu kwamapali liyophuza amanzi uzoba yona goal kick yayo iVultures okusase one AC Milan nearly Vultures sikuyona isecond half yawo lo mdlalo jersey number 9 unechubani lo beautiful cross espacini awuthi sibona wenzani angalifikanga ujersey number 11 beautiful keeping from kuyena ukhipha wayo AC Milan thumela phezulu bafuna ngamakhanda sebenza umdlalo wayo iVultures thumela phambili bafuna ngamakhanda AC Milan okusase yona AC Milan yona Vultures jersey number 9 unamandla unejubani ujersey number 9 wayo iVultures omunye umdlali okumele ukuthi bamsebenzise phambili lena muhle lo mdlali unejubani okibhola layo AC Milan faka phakathi phezulu kwamapali abamoshi isikhathi abadlali mayo AC Milan mabaphethe ibhola bayabuza njengamanje sibona yena ugeneral uyena ophethe ibhola beautiful pass ulibeke espacini ufuna yena jersey number 7 uyena ophethe ibhola ujersey number 7 awuthi sibona wenzani ujersey number 11 nikezana ujersey number 11 ushintsha kahle ufuna yena ujersey number 13 okuyona sebenza umdlalo wayo AC Milan jersey number wabuza it's a goal one one Vultures one AC Milan ziyenzakala khona ngapha
Ezamlotha Grounds khona bayilethile khona bazoyilanda ukujabula kuyashintshana khona ngapha Ezamlotha Ground eDiepkloof ezone 6 sibonile a brilliant move from Wiyana uGeneral jersey number 10 wanikeza yena jersey number 11 jersey number 11 wakhipha a beautiful cross wanikeza jersey number 13 jersey number 13 wanikeza yena jersey number 7 langena phakathi okuyiwane eVultures uwane AC Milan kuyasheshwa kuyiwa phambili uyashisa lo mdlalo ngempela usesingeni eliphezulu kakhulu lo mdlalo uwane AC Milan uwane Vultures esukuyona second half yolo mdlalo wabuza phezulu kwamapali abamoshi isikhathi labadlali bayo iAC Milan mabephethe ibhola bayabuza mina ngisasho namanje ngithi khona bayilethile khona bazoyilanda ukujabula kuyashintshana khona ngapha Ezamlotha Grounds eDiepkloof ezone 6 thumela phambili umdlalo wayo Vultures ngamakhanda AC Milan lizambela lodwa ibhola ukuzoba ibhola layo iVultures lo mdlalo usesingeni eliphezulu kakhulu engithemba ukuthi iBafana Bafana izabe isibukisa ibhola elifana naleli masibhekane nayo iMexico ngazo 11 zika June ngiyathemba ukuthi ngempela sizokwazi ukuya kuyona the last 16 ngoba ngempela mangibheka idraw yethu singahle sikwazi ukuya kuyona ilast 16 iBafana Bafana mayizimisele ngempela ngoba mina ngisasho ngithi yinhle into engiyibona ngapha Ezamlotha Ground ngekhanda AC Milan Vultures General uyena lo mfana ophethe ibhola General uyesithemba lo mdlali wayo iVultures uGeneral he is a playmaker lo mdlali kade basamphumuzile kuyona ifirst half ngoba ungene kuyona isecond half uGeneral hodisibona namanje bazoyenzani ngalo lebhola ulifaka phakathi benzani ngoba ngiyabona kuno jersey number 11 nayo ujersey number 10 uGeneral hodisibona ulifaka phakathi wenzani phakathi wabuza phezulu kwamabhale lophuza amanzi okuzoba yona goal kick hiyayo AC Milan thumela phambili leyo yena uNozente okuzoba yona corner kick hiyayo AC Milan uyashisa lo mdlalo usezingeni eliphezulu kakhulu khona ngapha Ezamlotha Ground eDiepkloof ezone 6 I would like to thank Confidence nayo igate ngoba ngempela ukuze sibe khona lana yana igate eyenze possible ukuthi sibe khona lana ngoba ngempela iyasigqokisa siyona champion circuit sibukeka sibahle njengamanje sibona yana khona kick yayo AC Milan ngamakhanda nice defense from kuyona iVultures uzwe ubhlungu umdlali wayo iVultures angithanda ukubona abadlali beswa ubhlungu ngoba labadlali singababona kusasa bagijimela amaqembu amakhulu manje abadlali mabawuzwa ubhlungu angijabuli ngiyathemba ukuthi uzolulama abuyele enkundleni ngoba mina ngisasho namanje
yindlu into engiyibonayo khona ngapha eZamlotha ground esiboniswa yiwona lamaqembu omabili muhle umdlalo wabo nabalandeli basabehave okuyinto enhle nama-coach asabehave okuyinto enhle ngoba sifuna ukubona abadlali enkundleni asifuni ukubona ama-coach enkundleni asifuni ukubona amapresa enkundleni sifuna ukubona nje kuphela abadlali basibonise ibhola elisezingeni eliphezulu elifana nalo leli esilibonayo ngoba yinhle into eyenzakalayo khona ngapha eZamlotha ground. Thumela phambili unozinti wayo Vultures ngamakhanda AC Milan esiye sayibona iyona ekwazile ukufaka inqaku kuyona ifirst half, iVultures yafaka inqaku second half. Umdlalo uthanda ukuyehlisa izinga kancane abafana ngathi sabathanda manje ukukhathala manje ngamakhanda. Athi sibona uGeneral uzokwazi ukulifica walifika uGeneral unejubani ujersey number 10 wayo nikeza yona AC Milan beautiful cross phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo iVultures. Asazi lo mdlalo uzophela ngayo i-1-1 bese siya kuwona ama-penalty or sasekhona iqembu elingakwazi ukufaka lona inqako ngoba isikhathi sesambile ngempela ngoba sikuwona ama-semi-final iqembu elizophumelela kuwona lana amabili liya kuyona i-final. AC Milan Vultures jersey number 11 wanikeza uGeneral beautiful pass uyashintshwa manje umdlalo okuyinto enhle kakhulu. Thumela phambili umdlalo wayo sebenza ujersey number 20 wayiVultures shintsha umdlalo nikeza yena uGeneral ngesithanda uGeneral nikeza ujersey number 11 General bathi shaya imoto bathi asiye General what a skill happy hour General walblock umdlalo wayo AC Milan nikeza yena futhi umdlalo wayo iVultures uyena ophethe ibhola jersey number 13 AC Milan iyona manje AC Milan ephethe ibhola bamdlale kabi okuyona free kick yayo AC Milan laya kuyana unozinti wayo Vultures okusase 1-1 at both sides. Hiye yalandele emuva iVultures ikwazile uequalizer kuyona i-second half yawo lo mdlalo omuhle kangaka lana eDiepkloof ezone 6 sibona ibhola elezingeni eliphezulu kakhulu yinhle into yenziwa iyona confidence ngoba ngempela ngaba siyona confidence ngaba siyibona imidlalo efana nalena sebenza ngani umdlalo wayo iVultures AC Milan Vultures badlala 1-2 Vultures beautiful pass ilibeka espacing lazambela lodwa okuzoba yona draw win yayo AC Milan esiye sayibona eyakwazi ukufaka lona inqaku lokuqala uyona draw win yayo Hadisibona namanje okuyona AC Milan yona esaphethe ibhola isase kuyona ihafu yabo endaweni eyingozi ngempela. Thumela phambili AC Milan Vultures AC Milan iyasukumisa mfuna ngekhanda AC Milan yona ephethe ibhola ilibeka espacini qinile ibonda layo iVultures ngiyasithanda AC Milan jersey number 9 muhle lo mdlalo bathi play on General wabuza uGeneral is a goal eceleni kwebhali a brilliant move from uyena uGeneral jersey number 10 wayo iVultures muhle lo mdlali wayo iVultures okuzoba yona goal kick iyayo AC Milan khona
khona bayilethile khona bazoyilanda ukujabula kuyashintshana khona ngapha eZamlotha ground. Vultures jersey number 11 nikeza yena General uyasithemba uGeneral uyawushintsha umdlalo uGeneral into kade bayenza mabadlala nayo shesha geza okusaseyona Vultures ilithumela phambili Vultures iyahlasela ithanda ukuba ingozi Vultures okwamanje ilithumela phambili halo jersey number 9 wasibana umdlali wayo AC Milan Vultures okuzoba yona free kick yayo AC Milan 1 AC Milan 1 Vultures sambili isikhathi mangithi ngithanda ukubuka manje sesihamba kusona isikhathi okuthiwa referees optional time sambili isikhathi mangathi ngiyathanda ukubuka ngathi siyakuona ama penalty okwamanje awuzibona uzwenzana umdlalo wayo AC Milan ibonda nayo iVultures liqinile ngempela akukho lula ukuqhekeza awuzibona sebenza ngekani umdlalo wayo angazi unozinto wenzeni it's a goal angazi unozinto wenzeni weVultures 2 AC Milan 1 Vultures angazi ngempela unozinti uye wayenzani kunalento okuthiwa overconfident uye waba overconfident angazi wayenzani walibamba waliyeka unozinti awuzibona ukuthi ingabuya iVultures ngoba sasakhonyana isikhathi awuzibona manje jersey number 11 Vultures iyona saphethe ibhola wamanje Vultures sebenza umdlalo wayo AC Milan Vultures jersey number 11 Vultures libuyisela emuva esasekuyona ihalf yabo awuzibona thumela phambili ubafuna ngamaganda into kumele ukuthi bayenze manje asisekho isikhathi sambile isikhathi la nje kalula kuyena unozinti siyamona unozinti manje uhambisa sona isikhathi unozinti ngamaganda 1 pound la yakalula nje kuyena unozinto thumela phambili into kumele ukuthi iyenze manje iVultures sambile isikhathi awuzibona namanje awuzibone ukuthi uthini kuzoba yona free kick yayo AC Milan or ukwenzakalani awuzibone awuzibone free kick yayo AC Milan iyo free kick yayo AC Milan awuzibone namanje ukuthi kuzoyenzakalani ngalo le bhola ngempela muhle lo mdlalo angazi mina kuye kwayenzakalani kunozinti bawuphethe umdlalo iVultures kuyona le second half ngoba iyona iVultures belibele ihlasela siyahamba isikhathi siyawuzwa nabalandeli bayakhala ngaphandle but ireferee siyahamba isikhathi ngoba ilanga lizothanda ukushona ngoba sasekhona eminye imidlalo kumele ukuthi idlalo wabuza eceleni wepane okuzoba yona goal kick Okuyona manje AC Milan iyona phethe ibhola AC Milan awuzibona namanje yenzana AC Milan ngalapha sebenza iVultures awuzibona manje iVultures iyona phethe ibhola kwamanje awuzibona kwenzakalani manje iVultures okwazi ukudlula libeke espacini akunamuntu lizambela lodwa vo ibhola
okuyona goal kick yayo AC Milan. Awutizibona manje faka phansi ngamakhanda. Awutizibona manje ngamakhanda Vultures. Awutizibona Vultures jersey number 10 General. Muhle lo mdlalo uyawushintsha umdlalo. Into engimthandela yona uGeneral. Makaphethe ibhola lidlala both sides okuyinto enhle kakhulu. Awutizibona AC Milan iyona phethe ibhola wamanje. AC Milan iyona phethe ibhola owamanje. Vultures iyahlasela iyaphambili Vultures. Awuzibona izokwazi ukuthi ingakwazi ukugolaza. Njengoba Mdonsile bamdlale kabe umdlalo wayo AC Milan akuzoba free kick yayo iAC Milan ehamba ngamagoli amabili kwelilodwa. Esilibonile lelo goli lesibili okuye kwaba iphutha lika Nozinti. Angazi uye wayenzani uNozinti. Awuzibona manje wenzani umdlalo wayo AC Milan. Sebenza ujersey number 6 muhle lo yamdlane. Ngokuya kwami bengamnikeza yena man of the match ngoba ngempela udlalile namhlanje khona lana ngempela. Kadazama ukubavimba ngempela. Ngisasho mina ngithi yinhle into enzakalayo ngapha eZamlotha ground eDeep Kloof. Mina ngisasho ngithi khona bayilethile, khona bazeyilanda. Ukujabula kuyashintshana khona ngapha eZamlotha. Jersey number 11 thumela phambili. Waphela umdlalo lapho khona AC Milan iphumelela wona ama-semifinal iya kuwona ama-final wayo Confidence Easter Tournament. Siyababona nabaya bajabulile baya celebrate. Asingazi ukuthi ngempela mabaya kuwona ama-final kuyo yenzakalani ngoba ngempela siubonile lo mdlalo bomuhle ngempela. Beyinhle into besiyibona khona lana eZamlotha ground esithi pick up kuyona Confidence tournament eyenze into enhle ngoba nangu umdlali wayo AC Milan esizofuna nje ukuzwa yena ukuthi umdlalo wabo namhlanje ubona unjani. Ntateli baphethe handle kaJeku ribone first half la Kenya yona nhla, second half ya equalizer Vultures la khona uKenya nhla ya bubedi ekubadla ngutlwa wena uri ikutlile jwa. Ke ikutlwa mnati ko re pushile time of since from day one Friday yo since le fatigue ke no tle batho le ntla ya bone ko re fela matlana sa ya fatshe mara re le boela ntlabi situko re ba entse phoso mara so ga lebo as ba entse phoso mora libile la itukisetsa jwang for yona tournament yena because into entsweng ke yona Confidence tournament ientse ntwentle haholo. o bua nnete re kene tournament tse ngata so ya kgathatsa le no re finally nka kwa Orange Farm le mo re finally so re rata le bua ntate Modimo ke yena fela re shebile ya re lebohile. Ora dira lebo. Thank you. Nizule ngempela masikhuluma naye umdlali wayo AC Milan uyasho ukuthi ngempela ifatigue seyingenile bakuma final amabili eOrange Farm bakuma final nakhona lana eZamlotha bakuma final. They mean business. Asazi ukuthi kuwona ama final bazokwazi na ukulifta le trophy. Please don't forget to like and subscribe. See you when you see us on Champion Circuit. Ayike phoko sobona ngechebe nami ngiyakubona. Ngikubona ngechebe ke laphana mama ngakuboni. Uyembona Grootman. Hayi uye ngechebe. Iya ke laphana iya shoko laphana into. Ithi kumnandi mo subscribe. Uyalipressa ke laphana ipheli. Ulizo lithi tik kuye ke laphana iYouTube. Uwazi ke laphana seyitokile ke laphana i6 pack. I12 pack I mean. Uwazi ke laphana itlokile i12 pack yayo ke laphana i-repost. Mrendeni why you tell me so? Ayo ke laphana iwina yethu. Enye interview futhi.
ngempela niyabona naye enye iwine izwinele reboost njengoba siyosithi mawuyifuna sisazobuya futhi kuyona ifinali nge-half time esokhipha enye futhi i-rebooster ungasho nje kuphela ukuthi DK mawuya kuwona umdlalo lona bokudlala khona sheshageza nayo i-Vultures kodwa ungakhohlwa ukusubscribe ngoba sizokuchecka mawuzalana siyabonga bhuti. Thank you.